Sanibonani, siyanibingelela Sindi Fire. Sobethu TV, we are back with another video. Sikhuluma ngodaba lakhuzane nengoma ethi nisheshe langijaji. Njengoba bengishilo kuqala ukuthi ngizobuya-ke no-part 2 waleya video le engiyenzile. La njengoba sazi ukuthi ingoma-ke iphumile, ukhuzane ukuchazile lokho, sayenza nevideo. Nansi kodwa into ebengifuna ukuyikhuluma-ke before siye kude. La umsebenzi wakhuzane lo osese-online oselaphayana-ke asikwazi ukuthi ingoma siyiveze-ke ama-views aseceleni. Ama-views la asobala la, anyone can go and see and verify them. Njengoba nibona ukuthi i-album yakhuzane ihamba kahle kakhulu since-ke iphumile. Nale ngoma ephumile yenye ebeyihamba phambili engabe isiwushayile 700K yenza kahle kakhulu. Singabala iy'ngoma lezi eziwu-3 engamamiliyoni vele useyishayile ayisenankinga. Singabala ukuthi ngasensokohlanya, ithanda mawala, umshado wamafa, ngiphuza kakhulu, zino-500K or more. Nenye ithi inkoya kakhuhla, sishaya amadoda, inhlahla eza nebhadi, zonke zi-more than 500K. Kuze lezi njengokuthi babedlala ngami eyokugcina ine-500K. Isondele ku-500K ethi angibulanga nyoka, umthandazo, ngelinye ilanga abanye kuhambe kuhambe kufikela ukuthi ngibone lukhulu. Laphana-ke kubani-ke ku-YouTube mawuthi uyabheka laphana under Khuzane, phinde yakhuphuka inamba, i-monthly audience sishaya ubani-ke u-2,310,000 wabantu basamamela umculo kaKhuzane online. Nenamba yama-subscribers iphinde yakhuphuka to 3,002. Yabona, isho kanjalo-ke inamba yakhona into ecishe ifane naleyo nje ukuthi 302K, ya isho njalo, yimi ebengibheda. Iyakhuphuka-ke idlabulenzi bafethu laphana online, iyanyakaza. Uma sithi pheqepheqe laphana ku-Spotify yaphinde yagadla i-monthly listeners laphana ku-Spotify, yakhuphuka idlabulenzi yahlala ku-613. Inamba entsha le, ise-new record emlandweni kaKhuzane ukuthi yena afike la. Siyazi umsebenzi kaKhuzane lapha ku-Spotify unokuhamba ngonyawo lonwabu-ke, abantu bawudlala kancane, kodwa-ke noma kunjalo still is impressive ukuthi yena compare eminyakeni eyedlule uKhuzane ngathi-ke umsebenzi wakhe basawudlale kangcono. If ukhomperisha yena le misebenzi eyedlule, uma uthi uyabheka uMaNinginikane usedlule ku-800K, Jola naye nawe usedlule ku-700K. Bese kulandela oqwa kahle lapha njengoba nibona-ke, ithanda mawala-ke nezinye-ke iy'ngoma-ke ey'ningi. Kodwa-ke lokhu nje bekuku-summarize nje engifuna ukukhuluma ngale post kaKhuzane. Khuzane mfowethu, awucabangi yini ukuthi vele wenze enye ingoma uyishintshe-ke amanye ama-lyrics laphana, kodwa-ke ibuye leya ngoma, ibuye ibhethi, abuye uluve, kodwa bese kushintsha-ke iy'nhlamvu ey'thize laphana, ibuye as i-single. Awucabangi yini ukuthi lokho kungalidumisa izwe, lingavele livuthe? Khona abantu abangagula, khona abangeke belale nakahle, bangangena kabi nasonyakeni omusha. Uyayibona leyo nto leyo, uvele nje uyidedele as a single, uyi-release kabusha, ungabe usayizama ukuyibuyisela i-album cause vele imoshekile. Yazi lokho kungaba umlando omkhulu ukuthi ukwenzile. Siyazi ukuthi ama-single awusawakhiphi, kodwa nje wenzela abalandeli cause abalandeli bayaguquka, bangakuphrovela otherwise, bangakwenzela imilando ethize ngaleyo single leyo. Ibuye sinelinye igama-ke elingasafani naleli, bangaku-surprise-a ngampela. Ngiyawazi ama-Blue Lions, ngiyawazi ama-Blue Nation, into maseyimisele ngayo angayenza. As much as i-album ihamba kahle, be-stream abantu, compare eminyakeni eyedlule, cha, umsebenzi wakho Khuba uhamba kahle futhi muhle kakhulu. Ilokho esikuthandayo, ilokho esikujabulisayo. Kodwa mina bekungathi if bekuya ngami or mhlawumbe abanye abantu abacabanga njengami, cha, uvele uyidedele as a single. Kodwa nje nami ngiyayikhulumela nje lapha Sindi Fire Soweto TV, bekuwumbono nje lo engiwuvezayo, kodwa nje besifuna nje ukuveza izinto ezimbalwa. Umsebenzi kaKhuzane uhamba kahle online. Kuzodibana ngokuzayo, ngazi ukuthi sizokhuluma ngomunye umsebenzi khona la kwi-channel. Nisale kahle, ngiyabonga.